أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. Respected viewers, babukeli abahloniphekile, nabo bonke abantu la kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana ebizwa ngo-YouTube. Ake ngiqale ngokubingelela ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke nezibusiso nomusa ka-Allah umvelinqangi, umvelaqala, umdala wey'nsuku, umnikazi welanga lesigwebo, kube kini nonke. Nibusiseke kuphi nakuphi la enimakhona, ezibhedlela, abaseyibhedlela u-Allah abanikeze ukuthi belapheke balulame, abasemajele nabo ababoshelwe izinto abazaziyo nabangazazi, u-Allah ehlisele umusa wakhe phezu kwabo. Kubo bonke-ke abantu, indawo ngey'ndawo, amakhaya ngamakhaya, ngithi ukuthula makube kini nonke, nomusa nezibusiso zikamdali umvelaqala zibe nani nonke. Ngicela u-Allah angivikele kusathane oqalekisiweyo noma usathane ongathandwa, okuwuye umdungazwe, njengoba izwe lidungeke linje imisebenzi yakhe noma amahlebezi akhe. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu, udumo lonke lumfanele u-Allah umondli wemihlaba yonke, onomusa onesihawu, umnikazi welanga lesigwebo. Sikhonza yena yedwa futhi sidinga usizo lwakhe yena yedwa. Alif lam mim. Ley'nhlamvu lezi azinayo iminingi noma azinayo incazelo. Enye yezizathu ezazenza ukuthi abantu laba ababephikisana nomprofeti sallallahu alaihi wasallam bakubone ubuqotho nobuqiniso be-Islam, ngoba babem-accuser, bemgxeka bethi iQuran uzibhalele yena. Kodwa kuthe u-Allah uma ngabe eqala ethumela ingilozi yakhe uGabriel alayhi salatu wassalam, eseza namavesi manje nama-alfabethi noma nonkamisa, nabo umprofeti sallallahu alaihi wasallam abatshela stage ukuthi yabona-ke le angiyazi, yaziwa yilo lethi iQuran emhlabeni. Baqala manje abantu bahlahlamela ukuthi hayi, angeke lo muntu ayibhalele into yakhe mayiqeda into ayibhalwe ngezandla zakhe noma ephuma emqondweni wakhe bese futhi yena angayazi, kusho ukuthi lento le iyiqiniso. Asebeyakubona-ke ukukhanya bakhanyiseleka. Manje-ke kuthiwa-ke this is huruful muqatta'at, the broken letters, amagama anqanyuliwe, alif lam mim, awanayo incazelo. U-Allah kuphela owazi incazelo yalamagama. Yena u-Allah uthini? Dhalika alkitab, le yancwadi,
Subhanallah. Which one? Le yancwadi. Al-Quran al-Karim. The original one. Fi Lawhul Mahfuz. Le ekulawhul mahfuz la ibhalwe khona original. Le esinayo la emhlabeni is mushaful Quran, i-copy ye-Quran. uJibrayil uyayikhopha from lawhul mahfuz uyiletha la kithi emhlabeni. Yiyo ke leyo Allah athi la tamassuhu illa almutatahhirin. Abekho abantu abayithintayo ngaphandle kwabantu abamsulwa. Yileyo okukhulunywa ngayo lapha kuSuratul Waqiah. Le esinayo la emhlabeni i-copy ye-Quran. So Allah uthini? Dhalika al-kitab. Le yancwadi. La rayba fi. Akungatshazwa ngayo, akunakungabaza ngayo leyo ncwadi, le yancwadi leyana. Shuthi ngamagama akumelanga ungabaza iQuran ngoba iQuran i-copy ebuya from the original okuyilawhul mahfuz, akumelanga uyingabaza. La rayba fi. Hobani abangayingabazi le ncwadi? Hobani? Hudal lil muttaqin. Labo Allah abagayidile wababonisa indlela eqondile. Wababonisa indlela yokwesaba uAllah, wababonisa indlela yokuzehlisa, wababonisa indlela yokuzithoba ngaphansi kwentando kaAllah. Yilabo bantu ke labo ke abangangabazi ngeQuran. Why bengangabazi ngeQuran? Alladhina yu'minuna bil ghaib. Ngoba yilabo bantu labo abakholelwa ezintweni abangaziboni. Yilabantu laba bakholela ezintweni abangaziboni. Wa yuqimuna as-salah. Bahlala benetaalluq, bahlala bene-connection nomdali wabo ngomthandazo, bahlala bethandaza ngaso sonke isikhathi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. And bayapha, bavule izandla. Bavule izandla bayapha. Lokhu Allah abanikeza kona ababusisa ngako nabo bavule isandla bayapha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, al-yadul ulya khayrun min al-yadis sufla. Sallallahu alaihi wasallam. Sibusisiwe, the upper hand, isandla esingaphezulu esiphayo sibusisiwe noma singcono kunesandla esamukelayo. Sibusisiwe isandla esiphayo kunesandla esamukelayo. So Allah usho njalo, mimma razaqnahum yunfiqun. Kuloko Allah asipha kona nathi siyapha. Yibo ke labo bantu laba bakholelwa kuphi? Entweni abangayiboni. Allah asikaze sambona kodwa siyakholelwa kuye. Yiloko esizokhuluma ngako ke namhlanje, okubizwa ngani? Ngeaqida noma aqaid. Sokhuluma ngako ke namhlanje. Inkolo yethu ibambelele ekholelweni entweni ongayiboni. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Njengoba sifundisiwe umprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Singaba ama-Muslims noma amakholwa eqiniso only uma ngabe sikholelwa kuyo yonke into esifundiswe uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Uma ungakholelwa entweni eyodwa esifundiswe uMuhammad sallallahu alayhi wasallam, uthi le ngiyayiphika le, kodwa uMuhammad sallallahu alayhi wasallam uyifundisile, you are not a Muslim. Awulona ikholwa leqiniso. Uyikholwa eliwumfarisi, uyikholwa eliwumdayisi, uyikholwa eliyimenemene. Uma ungakholelwa kokukodwa okunobufakazi obugcwele obuqanda ikhanda ukuthi lento le uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wayenza noma wayikhuluma noma wavumelana nayo, kodwa wena uyayiphikisa, something is wrong ngokholo lwakho. Ngelinye ilanga uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wathi
uma ngabe echazela abantu ukholo. Ukholo noma inkolo is to what? An tashhadu an la ilaha illallah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Ngelinye ilanga umprofeti sallallahu alaihi wasallam uma echaza ukholo noma inkolo noma okumele sikholele kulo ukuthi sifakaze ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. La ilaha illa Allah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yizwa uzwisise umdali munye. Uzimele. Akazali, akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Bese uyakholelwa futhi ezingilosini zakhe zonke. Bese uyakholelwa kuzo zonke izambulo aziletha emhlabeni kumahlandla ahlukene noma ngezikhathi ezahlukene kwizithunywa zakhe ezahlukene. Bese uyakholelwa kuzo zonke izithunywa zakhe uqobo. Bese uyakholelwa elangeni lokugcina ukuthi ngelinye ilanga yonke into izophela, the last day, yawmul akhir. Ngelinye ilanga yonke into izophela, starting ngamalanga akho okuphila. One day you will perish. Uzophela nawe, kuyophela ngawe. Bese uyakholelwa ukuthi okuhle nokubi kwenzeka ngentando kaAllah. Okuhle nokubi kwenzeka ngentando. Ayikho into ezenzakalelayo enhle nembi, kodwa konke kuyindalo edalo Allah, kwenzeka ngentando kaAllah. Right. Asibuzi imbuzo ngezinto Allah asitshela zona noma izimfundiso ezisifundiswa ubani umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asibuzi imbuzo. Esikwenzayo thina sami'na wa ata'na. Siyalalela bese senzani? Senza njengoba sitsheliwe. Siyezwa, we hear and we obey. Siyezwa bese siyalalela senze ngendlela esitshelwe ngayo uAllah asitshela ngayo kwiQuran engcwele nomprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngezimfundiso zakhe ngayo yonke indlela yokwenza kwakhe. Ukukhuluma kwakhe ngomlomo izinto avumelana nazo noma avumelana ngazo. Okwethu thina mawuyi Muslim ukuthi wenze lokho kuphela. Awulokhu ubuza into eziningi. Awulokhu ubuza into eziningi. Although ezinye izinto vele siyazibuza, kodwa ngokomthetho ikholwa leqiniso sami'na wa ata'na. Ngiyalalela bese ngiyenza lokho kuthiwe ngikwenze, done. That is a Muslim. Inkolo yethu iyasiphoqa ukuthi simthande uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ngayo yonke indlela esingamthanda ngayo. Ene indlela esibonisa uthando lwethu kuye ukuthi silalele konke asitshela kona, senze konke athe sikwenze, athe singakwenzi sizame ngendlela zonke ukuthi sihambela kude nakho. Athe sikwenze sizame ngendlela zonke ukuthi sikwenza ngothando, sijabulile, singabi nama question mark, singabi nembuzo ukuthi why kumele ngikwenze. Uthe yena ukwenza. Angithi Allah ushilo ukuthi njengoba emlethile la ukuthi senzani, simlingise, simlalele, simlandele, senze konke yena athe sikwenze.
Nabi sallallahu alayhi wasallam said, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngelinye ilanga wathi noma kuthiwa wathi. Kungani ngithi kuthiwa wathi? Ngoba ngangingekho angimzwanga. Sometimes uzokhuluma into uthi wathi kanti akayishongo. Uthini yena? Uthi lowo muntu loyo othi ngathi kanti leyo nto leyo angiyishongo, indawo yakhe imlindile esihogweni. Yingakho ke my brother, my sister, mfowethu nawe dadewethu, baba, mama, mkhulu, gogo, buti, sisi, kumele sihlale ngaso sonke isikhathi sizifundise ukuthi uma ngabe sizokhuluma ngomprofet sallallahu alaihi wasallam sithi kuthiwa wathi, ngoba mina nawe sasingekho. Wenzelani? Ukuthi mangabe lento le wena othi wayisho kanti akayishongo, ingcapha iwela kulo othi, hayi kuwe. Icala liba kulo othi. Manje kuthiwa uRasulullah sallallahu alaihi wasallam wathi, alikho ikholwa phakathi kwenu, alikho ikholwa phakathi kwenu kuze kufike isikhathi lapho uthanda mina ukudlula yonke into oyiyo noma onayo. Awukakabi ikholwa mongathandi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ngayo yonke into, ukudlula yonke into onayo noma oyiyo noma ephambi kwakho noma yonke into oyithandayo, including wena. Awulona ikholwa until uthande uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukudlula unkosikazi wakho, ukudlula abazali bakho, ukudlula abantu bakho, ukudlula zonke ihlobo zakho, ukudlula abangani bakho, ukudlula yonke into onayo ongayicabanga. Mawungakathandi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukudlula yonke leyo nto leyo, awukakabi ikholwa. Ngelinye ilanga kuthiwa uHazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu wafika wahlala phambi kaRasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wathi, ya Rasulullah, ngiyakuthanda mina ngayo yonke indlela engiyiyo, ngikuthanda ukudlula yonke into ngaphandle ka Umar sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utshela uMar ukuthi, oh Umar, kumele ungithande ukudlula uMar. Mawungakangithandi ukudlula uMar, awukakabi ikholwa. Kusekhona la kushoda khona, awukapheleli. Then Umar radiyallahu ta'ala anhu spot on, akathanga athi ngisayocabanga. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam mayemtshela lokho wathi, ya Rasulullah, sengithanda nokudlula uMar ke manje, sengithanda nokudlula uMar ke manje. Kula uRasulullah sallallahu alaihi wasallam amtshela ukuthi now anta mu'min, uyikholwa ke manje, supheleleke manje ekholweni kwakho ke manje. Bafowethu nodadewethu, masithandeni uProfet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngayo yonke into esiyiyo. Sizokubonisa kanjani ukuthi siyamthanda uRasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ngokuthi senze konke athe sikwenze ngaphandle kwemibuzo, konke okuhle athe sikwenze ngaphandle kwemibuzo, konke okubi athe singakwenzi, sizame ngendlela zonke ukuhambela kude naleyo nto leyo athe singayenzi. Yiyo ke indlela leyo esizobonisa ukuthi siyamthanda uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah asipha amandla, asinike itawfik, asibonise indlela, asivule ingqondo ukuthi siqhubeke sibonise ukuthi siyamthanda uRasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwenye futhi hadith, lama hadith engiwakhothayo are from Bukhari and Muslim. Lama hadith engiwakhothayo are from Bukhari and Muslim, rahmahullah ta'ala alayhim. Enye futhi hadith uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ayishoyo uthini? Man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lo muntu loyo
othini akekho olulungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, oshoyo futhi ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam usithulwa sika Allah, the fire of hell, umlilo wesikhoko, awuvumelekile ukuthi ushise loyo muntu loyo. Umuntu othi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umlilo wesikhoko awuvunyeliwe, awunalungelo lokuthi ushise loyo muntu loyo, angeke azangene esikhokweni. Isho njalo this hadith, the fire of Jahannam is forbidden, awuvumelekile umlilo wesikhoko ukuthi wenzeni, ushise loyo muntu loyo. Ngoba uyini yena uthi la ilaha illallah, uyakholelwa ebunyeni buka Allah ngayo yonke into ayiyo, uthanda uAllah nomprofeti wakhe ngayo yonke into, ukudlula yonke into angayicabanga noma anayo noma ayithandayo. Kodwa uthanda uAllah nomprofeti wakhe sallallahu alaihi wasallam ukudlula yonke into anayo, yonke into ayiyo. Loyo muntu loyo uRasulullah sallallahu alaihi wasallam kuthiwa wathi umlilo wesikhoko awuvumelekile ukuthinta noma ukushisa loyo muntu loyo. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam simlandele ngayo yonke indlela esingakhona ukumlandela ngayo, khona uAllah azosisave, sizoba nathi ngabanye kulabo ababaliwe ukuthi umlilo wesikhoko ungalinge usithinte. Allah give us tawfiq, Allah give us hidayat. Kwenye futhi ihadith uRasulullah sallallahu alaihi wasallam ayikhulumayo uthi isikhiye al-miftah, isikhiye somnyango waseparadise yini? Ukholo. Isikhiye sokuvula umnyango waseparadise yini? It's your iman, ukholo. Yiso isikhiye leso sokwenzani? Sokuvula umnyango waseparadise. Ukholo is iman. Uma ngabe ukholo lwethu lugwegwile, luneyigwegwe, lungaqondile, aliphelele. Uma ukholo lwethu luneyigwegwe, lungaqondile, aliphelele lolo kholo lolo. Ngakho noma ngabe senza izenzo ezinhle kangakanani kanjani emhlabeni, kodwa uma ukholo lwethu lukokai, ukholo lwethu luyifonkong, ukholo lwethu lungaqondanga, ukholo lwethu luneyigwegwe, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, habitat a'malahum. Lezo zenzo lezo zakho ozenzile, they are useless. Angithi uzenzile wazenzela labantu benzela bona, bakubonga, so what do you want from Allah? Yini loyifunayo ku Allah? So uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uthini? Uma ukholo lwakho lungaphelele, luneyigwegwe, linama hiccups, linama humps, linama potholes, izenzo zakho zonke ezinhle ozenzayo uma zingaphelezelwa ukholo oluphelele, zi-useless. Abantu bangakubona uyimuslim ngoba indlela ogqoka ngayo, ngoba unegama lama muslim, fine. Thina sizosho sithi uyimuslim ngoba siyakubona uyagqoka, siyakubona uyeza emasjidi, siyakubona uyathandaza nathi, siyakubona wenza yonke into esenza. Kufika iRamadhani uyafasta, wenza yonke into, uyayikhipha nawe imali ezakhathi nani, kodwa inkinga iku-aqida yakho, okholweni lwakho, indlela wena okholwa ngayo. Yonke leyo nto leyo is useless. Uma ngabe yo aqida, indlela yakho yokholo ingaqinanga, ayikho correct, ayikho straight,
yonke lento oyenzayo is useless, fana nokuthi uyadlala, ngoba yinto yokuqala leyo is aqida. What is aqida? Ukukholelwa noma ukukhonza uAllah subhanahu wa ta'ala, noma ukukholelwa kuAllah subhanahu wa ta'ala ngendlela asifundisa ngayo encwadini yakhe engcwele noma enkulumeni yakhe engcwele, nangendlela umprofeti wakhe sallallahu alayhi wasallam asifundise ngayo ukuthi senze izinto kanjani, sikhulume nabantu kanjani, iziphi izinto avumelene nazo, iziphi izinto angavumelananga nazo. Avumelene nazo sizenze, angavumelanga nazo singazenzi, singalokhu sibuza imibuzo eminingi. That is aqida. Yonke into uAllah asitshela yona nomprofeti wakhe uyikholelwe njengoba uyitsheliwe, njengoba injalo. Ungafuni ukusebenzisa wena wakho umqondo sengathi wena wazi kakhulu, uunderstanda more than lento Allah akutshela yona. That is aqida. uAllah makathi nginezandla, why wena uthi akanazo? uAllah uyakutshela ukuthi nginezandla, ukuthi zinjani ayifuni wena. Wena kwakho kumele wenzeni? Kumele ukholele ukuthi uAllah unezandla and zi2. Usho njalo, kusho yena. Bali yadahu mabsutatan. Zombili izandla zami zihlala zivulekile, kusho yena. Kusho yena. Kumele ukholelwe lokho. Ukuthi zinjani ayifuni wena. uAllah uthi nginobuso. That is aqida. Allah uthi nginobuso, I have face. Kumele ukholelwe wena ukuthi uAllah unobuso, ukuthi bunjani akufuni wena. Sebenza wena la emhlabeni uziphathe kahle, ufike eJannat, mase useJannat uAllah uthi mase ngisejannat ngizoziveza ningibona ukuthi njani. Ubuso nginabo, izandla nginazo. Mele ukholelwe kuloko. Ungafuni ukucabangela ukuthi hayi uAllah mayekhuluma ngobuso bakhe ukhuluma ngamandla akhe. uAllah akasisiphukuphuku. Allah mayefuna ukusitshela ngamandla uyasho ukuthi qudrat ipower, amandla uyasho, akakufihleli. So uAllah uyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwezandla namandla. Ungafuni ke wena ukuthi uAllah makathi nginezandla wena uthi hayi uAllah akanazo izandla. Unazo. Ukuthi zinjani akufuni wena. Wena kumele ukholele ukuthi uAllah unezandla, uAllah unobuso, uAllah unonyawo, kusho yena. Uthi isikhoko angeke size sigcwale, so lokho Allah esibuzile isikhoko ukuthi jahannam sowugcwele na. Isikhoko solokhu sithi Allah balethe ispace sasesiningi la, and then uAllah azabe kunyawo lakhe phezu kwejahannam, kusho yena. Wena kumele ukholele uAllah unalo unyawo, finish ukutshelile ukuthi unalo. Lunjani akufuni wena. Wena kumele ukholele kuphela. That is aqida. That is aqida. uAllah uthi ngingamele yonke into. Allah is not a president. Uma engameli president angithi, kodwa Allah uthini? Ngingamele yonke into. Kanjani ayifuni wena. Wena kumele ukholele uAllah makathi yonke into yengamele uye. Allah controls everything. Kanjani akufuni wena. Wena kumele ukholele ukuthi uAllah controls everything. uAllah uthi ngibona yonke indawo ayikho into engayiboni. Kanjani akufuni wena. Wena wakho kumele ukholele kuphela ukuthi uAllah ubona yonke indawo. uAllah uthi ngizwa yonke into, ayikho into mina engidlulayo, ngizwa yonke into. Kanjani akufuni wena. That is aqida esikhuluma ngayo. Allah uthi ayikho into engayizwa, ngizwa yonke inhlobo yomsindo ngesikhathi esi1. That is Allah. Laysa kamithli shay, uAllah akafani nami nawe. Endalweni yakhe uAllah ayikho into efana naye. That is aqida. Allah makathi ngizwa yonke into, alhamdulillah, subhanallah, I believe, finish. Why kumele wazi ukuthi uAllah uzwa kanjani? Ungenaphi lapho wena? Ayifuni wena. Wena naka wena ukuthi wena uzwa kanjani. Naka wena ukuthi wena ubona kanjani. uAllah uthi mina ngibona yonke into ngesikhathi esi1. uAllah uthi angilala ngozeli. Kanjani ayifuni wena. Angixwayiza, angithi wena uyaxwayiza. Ibambe lapho wena uyaxwayiza ngoba umuntu. Uyozela ngoba umuntu. Uyalala ngoba umuntu. uAllah uthi zonke lento zenzayo mina ngizenzi. Ayifuni wena. That is aqida esikhuluma ngayo ke manje. Masikhuluma ngeaqida. Allah usho kanjalo. Ayifuni wena.
ukuthi izandla zika Allah zinjani. Wena believe ukuthi Allah unezandla, ushilo, unezandla, unonyawo, yes, ushilo, uthi unonyawo. Unobuso, yes, ushilo, ukuthi unobuso, kusho yena. Several times in the Quran, kusho yena. Bunjani ayifuni wena. Wena kwakho kumele ubelieve kuphela, kumele ukholelwe wena. Believe in the unseen. Alladhina yu'minuna bil ghaib. That is all wena into kumele ukuthi uyenze wena. Into wena kumele uyenze. Allah subhanahu wa ta'ala says yonke into engiyidalile inendlela engikhonza ngayo. Ihlahla zinendlela ezingikhonza ngayo. Umoya unendlela ongikhonza ngayo, umbani unendlela ongikhonza ngayo, ilanga linendlela elingikhonza ngayo, inyanga inendlela engikhonza ngayo. Utshani bunendlela obungikhonza ngayo, izimbali zinendlela ezingikhonza ngayo, inhlabathi inendlela ekhonza ngayo Allah, imvula inendlela ekhonza ngayo Allah. Kanjani akufuni wena. Zonke ilwane zinendlela ezikhonza ngazo Allah. Inyosi lemayikhala imbukane inendlela ekhonza ngayo Allah. Wena wazi akufuni wena ukuthi kanjani. Once Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu bambuza ukuthi o Amirul Mu'minin, kungani singayiboni noma singazizwa lezinto lezi ukuthi Allah zimkhonza kanjani? Subhanallah. What an answer, what a response. Uma ningazizwa ngeke niyisebenzise. It's Allah's mercy ukuthi ungayizwi inkukhu ukuthi Allah imkhonza kanjani. It's Allah's mercy ukuthi ungayizwi imvu ukuthi Allah imkhonza kanjani. It's Allah's mercy ukuthi ungayizwi imbuzi ukuthi Allah imkhonza ithini. It's Allah's mercy ukuthi ungawuza umese ukuthi Allah umkhonza uthini. Imagine ukuthi uyavula idrawer, uthi uvula idrawer uzwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la emadrawini uzokwenzani? Uzovala idrawer ubaleke. So is Allah's mercy ukuthi ungawuzwa lo mese, le ipuni lezi ezidla. Njengoba lokhu ukhala nje khala idrawer. Indlela ezikhonza ngayo Allah ukuthi zithina akufuni wena. Ngoba uzobaleka mongezwa. Bekuyimpendulo kaHazrat Ali radiyallahu anhu leyo. Cabanga mawuthi uzohlaba inkukhu. Mawuthi uyayibeka lapha usathuthuthu ngomese, uzumese uthi subhanallah, uzinkukhu ithi alhamdulillah. Uzokwenzani? Uzinhlabathi leyo mephezulu kwayo ithi la ilaha illallah, uzokwenzani? Uzobaleka ngeke ube nendawo yokuphila. Wherever you go inhlabathi la ilaha illallah, uthi uyasondela nandi ijuba la ilaha illallah, ngeke. Uthi angena emotweni njengoba imoto iduma nje uzwa subhanallah Allahu akbar, uzobaleka ngeke uyigibele leyo moto leyo. That was the response of Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Akufuni wena ukuthi ziwoshipa kanjani, kodwa Allah ushilo ukuthi ziyawoshipa. Wena bheka indlela yakho wena leyo Allah ishoyo ukuthi wena nawe say la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bheka leyo wena bese ukholelwa kuyo yonke into Allah athi ukholelwe kuyo nomprofeti wakhe sallallahu alayhi wasallam. That is your aqida. Na into efunekayo kuwe wena as a true believer njengekholwa leqiniso. Ngalokho ubuza imibuzo eminingi. Lalela wenze. Finish. Sami'na wa ata'na. Lalela wenze. Ulandele lento leyo kuthiwa uyilandele. That is a true believer. Nabi sallallahu alayhi wasallam kuthiwa wathi ngelinye ilanga, abantwana bakwa-Israyeli babehlukene amahlandla angu-72. Amahlandla angu-72. 72 sects. Kusho Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amahlandla angamashumi ayisikhombisa nambili, 72. Ngokwezinkolelo zabo ezahlukene. Ezinye zigwegwile,
ezinye zi-straight, ezinye zinama-humps, ezinye zinama-hiccups, ezinye zinama-potholes. Babehlukene kangaki? Kawu-72. Amashumi ayisikhombisa anambili. Kodwa mina abalandeli bami bazohlukana amahlandla awu-73. Amashumi ayisikhombisa nantathu. Ama-Muslims azohlukana kangaki? Kawu-73. The Jews, the Israelites, bona babedivideke kawu-72. Ama-Muslims azodivideka kawu-73. Subhanallah, may Allah Ta'ala save us. Allah ngathi angasivikela, Allah ngathi angasiphephisa. Mayiqhubeka le hadith ithini? Ithi wonke lama groups la, wonke lamahlandla la engikhuluma ngawo, wonke lamaqoqo la engikhuluma ngawo ayesihogweni wonke ngaphandle kweqoqo elilodwa. Wonke lama groups, wonke lamaqoqo engikhuluma ngawo abalandeli bami awu-73. 73 wonke ayesihogweni ngaphandle kwelilodwa. Kusho ukuthi u-72 wonke uyesihogweni ngaphandle kwelilodwa. Kusho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengathi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singathi mangabe sifunda ngaye sibe nentshisokelo yokuthi sazi more ngezinto asifundisa zona, ngoba the more sazi more is the more senza izinto ezi-right sizokhona ukuthi siphephe emlilweni wesihogo. Sengathi ke uAllah angasiphephisa sonke emlilweni wesihogo, thina esithi siyamthanda uAllah, thina esithi siyamthanda uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngiyaphinda futhi, uma ngabe u-involve kunoma yiphi inhlobo yebid'a, indlela obonisa ngayo ukuthi wena awumthanda uRasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngoba ulwisa yena. Ngeke umlwise umuntu omthandayo. Umlwiselani umuntu omthandayo? So wena mangabe uyinvolve kubid'a, noma ngabe enhloboni yebid'a, kulla bid'atin dalala, yonke inhlobo yemifakela yezinto ezintsha la kule nkolo is leading you astray. Uma ngabe wena involve lapho, ngisaphinda futhi ngithi thutha. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uthini? Ama-Muslims azohlukana kawu-73. Only one, iqoqo elilodwa, one group, one sect iye paradise. 72 yonke esihogweni. uAllah save, uAllah sipha amandla, ehlisele umusa wakhe nobubele bakhe nesihawu sakhe phezu kwethu, asiguide, asibonise indlela e-right le afuna yena ukuthi sihambe ngayo, le ezothi mangabe sihamba ngayo yena ahlale ejabulile ngathi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. And then abalandeli bakhe bayabuza, oh sithunywa sika Allah esithembekile nesisithandayo, obani labo abangaye esihogweni? Yibaphi labo abangaye esihogweni? Sicela usichazele sizobazi ukuthi labo abangaye esihogweni obani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uyaphendula, labo bantu labo abakholelwa kulento le mina engibatshela yona nengibafundisa yona, balandele nalabo abangilandelayo enginabo. Labantu laba abaye paradise yilabantu labo abalalela lento le engiyishoyo bese bayayenza, bangagcini ngaloko, balandele nalaba enginabo, my companions. Khayre ummati qarni, the best yabalandeli bami yilaba enginabo ngalesikhathi sami. They are the best.
thumma alladhina yalunahum, bese kuba abalandi abafundiswe yubi. Kusho ukuthi amatabi lawo ahlangane nani namasahaba, afundiswa amasahaba. They are the best. Watabi'i tabi'in thumma alladhina yalunahum, nabalandele nabafundiswe obani, abafundiswe amasahaba. Amasahaba afundiswe uRasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amasahaba afundisa amatabi, amatabi afundisa amatabi tabi'in. Those are the best. Kusho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manje uthini? Abantu abaye jannat, abantu abaye paradise, yila abantu laba abalalele mina, balandela yonke into engithe bayenze, bayeka yonke into engithe bangayenzi. Mabeqeda abagcinanga lapho, balalela laba enginabo, laba fundiswe yimi, balalela nabo into abayishoyo bayenza, ngoba these ones are the best. Yilaba ba understand iQuran laba, ngoba iQuran ifikela kubo, ifikela kimi mina ngiletha kubo from umlonyeni wami. Baye understand iQuran laba. Bese kubayilaba ba understanda laba amatabi layo. Bese kubayilaba aba understanda ini amatabi tabi'in. Nabo umprofeti abantu akhulume ngabo. Emva kwale 3 le, uRasulullah sallallahu alayhi wasallam uthi sowungaqala ukuhlahla amehlo manje uvula amehlo ufake imibuzo njengoba siyifaka nje, ukuthi labantu laba abaletha amabid'atis la kuIslam, abaletha ama-innovations la kuIslam, bawathathaphi? Are they part of these 3? Esho umprofet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. If not, vula amehlo my brother, vula amehlo my sister, basetshenziswa uSathane. And uSathane ujabulile ngabo, ngoba benza umsebenzi wakhe ube lula. Yonke ke lento le ebengikhuluma ngayo lana my brother my sister, yaziwa njengani? Aqaid, ifindo. Lento ebengikhuluma ngayo la, ifindo wena ozibopha ngalo, uqde ifindo, and not ifindo wena ozibopha ngalo ukuthi mina lezi zinto lezi ezibalwe la ngiyakholelwa kuzo zonke and ngizozilandela. Yonke into umdali wami athi ngiyenze ngizoyenza, even if ngimayenzi sense. Yonke into umprofeti wakhe sallallahu alayhi wasallam athi ngiyenze ngizoyenza, even if ngimayenzi sense. Yonke into Allah subhanahu wa ta'ala athi ngingayenzi ngeke ngiyenze, even give me meaning nikumqondo ngimiyenzi sense, ngoba umdalo wami uthe ngingayenzi ngeke ngiyenze. Yonke into umprofeti sallallahu alayhi wasallam athi ngingayenzi ngeke ngiyenze, even if ngimiyenzi sense. That is aqaid, ifindo ke lelo wena manje olifasayo ke manje wena ngokuzibiza ngomuntu oyini, oyikholwa. Baningi abantu abathi la ilaha illallah la ngaphandle, abanye basho joking lebedlala. Imenzi ikholwa leyo muntu loyo? No. Baningi abantu Muhammadur Rasulullah la ngaphandle, kodwa izenzo zabo ziphambene nezenzo zakhe nezinto ayifundisile. Imenzi ikholwa leyo muntu loyo? No. Yo aqaid, ifindo lakho wena ozibophe lona ukuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala says in conclusion, قل إن كنتم تحبون الله fattabi'uni. Batshele mprofeti wami, batshele sithunywa sami ukuthi mangabe ngempela bayaziqhenya, bayaqinisa ukuthi bathanda uAllah, fattabi'uni, kumele balandele wena, balalele wena, benze yonke into othi mabayenze, bayeke yonke into othi mabangayenzi. Uma ngabe benze njalo, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, uAllah uzobathanda naye
angagcini ngaloko axolele zonke izono zabo. Ngoba benzeni? Balalele uAllah, balalela umprofeti kaAllah sallallahu alaihi wasallam, benza njengoba ebafundisile. Sengathi uAllah angasinikeza tawfik, asinikeza amandla, asinikeza ukuthi sikhone ukuthi silandele imfundiso zika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silalele ukuthi Allah subhanahu wa ta'ala uthini kithi kwiQuran, ngoba iQuran iyona manual